Ngangingene moto 2006 when I was doing 3 to 6 course. My back iyaziwa nje ukuthi akufanele ukuthi isikhathi eside ngizoba ne-problem ngizowa. Ngibona basabazalonda izinto engizenzi ngikhuluma iqiniso ngiyaphila emhlabeni. Ngaguqa kuNkosi uNyazi, Bikela the one ngaba manje the kwalethwa amathawula ngijuluka. Wathi uNyazi ngiyekeni. Ngibeke izandla phansi ngiphinde ngiphakamise ngiphinde ngithi that is where I got my healing ngabasingasini. Nasendalela uNyazi ngiphambi kwami kanje. Ngasinda ngaphela ipain yami ngemuva. Wathi ngiyeke what just leave it. What ngiyeke. Ngani bese ngene emotweni lathi uNyazi amane emlanda ngalanda abashumayeli nabavange bama baguqe emotweni bathi uyabizwa lapha ngaphakathi. Wena usihlobo selekhaya ngahamba ngobekele ugogo ngaphakathi masibiye maNazaretha into eniyiphethe yamakhosazane nokuhamba ngenyawo zeni yalapha aniyazi yenzani esizukulwaneni zakwaZulu niyitshele ingane zenu ukuthi noma bengathini bakhulu abantu lento letinamandla lomkhelebe ophethe abafana lo yamNazaretha nelela cansi la ngomgcibelo noma lina uthi drive egoli yadlula bangaphansi kwehlala awuyazi yenzeni ukusibahla ngitshela umuntu ongaphandle ongala kwiChristianity ngitshela yimina ngaphandle ngithi lento inamandla ile ave khona umama ngibona umshado lapho kwaKhuzani Sodobe lapho kwaKhuzani ngibona ukuthi uhlukile umama lo ufake iring yakhe wayesefaka enyitho apha phezulu nomama ushama sebegqokile mina wayifaka uthe ufaka ublack lapho kwaKhuzani kodwa behlukile yena niyahluka bese nibatshela laba ngamakhosazana bangaphaphi ku TikTok bangaphaphi abahluke na ku TikTok noma ikhuluma inkosazane engaphansi yaseManazarethini because into yenu ukubona umcimbi senenza lento yenu it's unique inesintu ebesiba ne-cherry on top yoNyazi. Mhlawumbe ngeke ngiyeke nole nami vele ngijoyine.